Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi uphunzuphuntsu ngingaje ngaphuza umatshitshi iqomane. Kunensizwa engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi, "Sawubona mqeqeshi wezinsizwa. Ngiyathemba uyaphila nosuku lwakho luhambe kahle." Well ngiyaphila mfowethu. Ngithembe na ukuthi uyaphila la ukhona. Uthi ubafo-ke, mqeqeshi bengicela ungiphe advice yakho manje. Sibonge ngama-video akho. Kuningi esikufundile. Ngiyajabula ukuthi ngasheshe ngathola ulwazi lwakho ngingakafika enyuvesi noma emsebenzini. Ngiyazi uma sisafunda uke ufune siqede isikole singanaka amantombazane kakhulu. Yebo kunjalo. Ngoba ugcina uphazamiseka, uyakwazi nawe lo. Yabo, nokufunda ukulinda nje. Yabo. Uthi mfowethu-ke kodwa ke mina kumele ngabe ngiqede next year, but this year I'm doing grade 12 and ngiyaphasa. So ngamanye amazwi futhi methi and ngiyaphasa ufuna yenze njani? Ngizibe leyo ukuthi usaya school, yabo. Kodwa ukuthi ubafo-ke nginentombi as ngokwegama ngoba angikakayihlabi. Very good. Hayi yabona. Sizozwana impela nawe. And we understand mangabe ngisuke ngisho ngichamuka kamhlabe kuthiwe ngabe intombi yakho ungasho nje ukuthi hayi usisi lo esikhonzene naye esizwana naye uyabona kodwa ngokuthi ungazuthi intombi hayi ungakamazi kangcono phela umazi kangcono uyazi nawe kufanele wenze njani. So incwadi nje ayigcwele awukasayini ipena likaka yabo. So lawo mazwi kusangaba incwadi ebhalwe nanombani kuhle ngoba yakwazi ke lo. Uthi ubafo-ke le ntombi ngithandane nayo since 2022 3 January. So ngokuhamba kwesikhathi le ntombi iqale ukungivakashela ngabo July last year till today. Like yesterday ibingivalile, okay? So le ngane anginandlu but iyangivisitha la ekhaya lami. Yona ifunda e-University of Zululand. If ibuya izoya kubo sometimes iqala la kumina. If ngingekho busy then iye kubo late, okay? So le ngane iyi-V-dot antsonke indaba. Le ngane iyi-V-dot seke ngayithinta kancane ngenzansi, okay? Shouldn't ngenzansi khona endaweni uma ingivakashele sometimes kokunye ingavumi, okay? Engifuna ukwazi kahle umbono wakho ukuthi mina nale ngane njengoba sometimes ngiyakwazi ukuthi ikhumule ngiyikhumule nepaint. So one day ingivalile so like uma umsayizwa indaba yami mfowethu because ngifunda exactly into ayibhalile yabo. So like uma nifuna ukuzibandakanya ngokucansi ngayiromance like ngayikhotha emqaleni mzimba extra till ngifika lapha enzansi kuthiwa wayikhotha nje mfowethu suka phansi awusufika enzansi yabo. I thought izojabula so ngathi kancane ngolimi maybe 40 seconds ikhala ayithi kubuhlungu. So it's like that some days ngiyamthinta kancane lapha ngenzansi but some days akathandi. Ubuye afike kuma period. But yena uthi akaboni iphutha ngoba uza kumina. Safanele ilungise impela leyo. Yabo. Safanele ilungise afanele efike kweni kuma period. Cha. Yabo. Fanele umenza understand. Ungabovuma into uyaphe kuma period. Uzokwenza yabo. Fanele efike right kahle esesimene sikahle. Yabo. Hayi phela ukuthi usukezele ucansi meze kwena kodwa nje naye mesebenzisa ingqondo like usesikhathini ungaya kumfana usesikhathini. Come on yabo. Okay uthi mfowethu ke so nje yesterday bengithi ngizombamba ahambe. Okay so nje yesterday bengithi ngizozibamba ahambe ngingazamanga ukumthinta but ngagcina ngifaka isandla ngithinta nje kancane. Kwakhona okay kwakhona ukuphazamisayo.
So umqeqeshi okwamanje usangalana esikoleni. Okay, usangalana esikoleni. Yabona nje amakhoma mfowethu abalekile, yabona. Kuhle mubhala ufaka amakhoma khona ngizobona hayi ngiyaphumula ke manje ngiyaqhubeka ukuze izokwazi ukuthi ibe nomqondo because mangabe ngizofunda ulayini uthola ukuthi kufanele kube nekhoma kuba inkinga. Kodwa ngizosifakela mina ikhoma ngoba ngiyabona lapha kufanele ibe khona. Uthini mfowethu okwamanje usangalana khoma esikoleni basakhishiwe bafunda online okunginika amathuba ukuthi aphinde angivakashele. So next time mefika mina bengeke ngizame ukumthinta khona lapha ngenzansi. Okay, so naye azibuze ukuthi why today ngingafunanga ukumthinta. So bengicela ukwazi advice yakho. Wayesethi ngiyabonga. So wayivala lapho umfowethu. So uthi umfowethu ngamanye amazwi, okay, umfowethu uthandana nevidot, uthandana nevirgin. So uyazi ke my vidot uthi abakaze bezwa namandla, yabo. So uthi umfowethu into azimisele ngayo ukuthi akafuna ukumthinta bese efika, yabo. So uthini ke so next time mefika mina bengeke ngizama ukumthinta khona entweni lapha. So naye azibuze, okay, kusho uzozibuza ukuthi why today ngingafunanga ukumthinta, yabo. Okay, so yabona mfowethu into ekufanele uyi-understande ngevirgin ukuthi uyabona mangabe njalo lento i-precious kuyena ngendlela esimanga, yabona yinto naye ibaluleke ngendlela esimanga kuwena. I don't think mhlambe as umuntu osilisa ungaba ne-understanding eyanele u-understand lento ibaluleke kangane kuyena, yabona. So wena if you always mfakela i-pressure mangabe ninayo uthi ngithinta phela awukahle uthi ngithinta, yabona, njalo ufuna ukuthini uyamncenga ukuthi avula. Yabona mabe wenze njalo khohlwa kungathatha even 10 years because umfakela i-pressure njalo ufuna avule uyamncenga, yabona. So uma ungezwa izitori zabantu abaningi umuntu oyethandana nevidot ekuchazela nje ukuthi yena walivula kanjani lakhe. Abaningi babo uyabona ukuthi chafoda washayela enkani wadlwengulake la, yabona, ngendlela abenza ngayo, yabona. Tsholo umunye useyaforsa ngenkani, yabona, agcine seforsa noma abe nendlela yokuyi-trick ngana izome angene, yabo. Kanti mangabwenza kanjalo uthola mhlambe sebeqedile iyayisola ngani noma siyakhala, yabona. Indaba indlela enze ngayo lo mbhemu lo uyitrickile, wayididisa, yabona, wayizuma ngandlela thize, kanti cha akufanele kube kanjalo, yabo. Into ekufanele uunderstand ngevideo kufanele ufunde ukurelaxela, ungalijaha ungaliqini, ungabi njalo wena ufuna ukulithinta. Yebo lithinta ngezinye insuku kodwa ngezinye insuku nje awushayise ngathi nje awunamsebenzi, yabo. Zama ukuzicontrol imizwa yakho. Kubalekile mabe insizwa ukwazi ucontrol imizwa yakho ngoba yoba nenkinga ngempela. Ushaye ngathi hayi unendaba, uyazi phela vele wena ukuthi hayi nawe uyathanda ukumthinta, kodwa nje ushaye ngamabomu sengathi unendaba, uzibambe naye azazibuza ukuthi hawo lo muntu kwenzakala, yabo. So uma ukwazi ukwenza kanjalo ukumrelaxela ungamxini, yabo, that's why naye akwazi azogcinisa kwazi ukuba comfortable mangabe nawe uyazi vele ukuthi hayi shuthi uyakwazi ukuhlala naye ngaphandle kokuthi nje athinteke, yabona. So shuthi umthanda ngempela, yabona. Kodwa mangabe wena njalo mani nayo ufuna ukuthinta, it's like wena ufuna lapha ya, ufuna ukuvula nje lapha, masuvulile khala amaphepha yabaleka, ufuna ukumrelaxela kube ngathi haya konakele lutho, yabona, khona naye ezoba comfortable mangabe nawe alibone lo luthando lolofika nalo kuyena, aba uthayi siyakwazi ukuhlala naye, kodwa cha hayi ngima period, cha mangiphasisileyo ngakufanele nje afike kuwena ngima period. Kodwa bona ukuthi ayakwazi ukuhlala naye ngaphandle kokuthi umthini. So mangabe ebuza ke yena njengobusho ukuthi hayi mangabe ebuza ukuthi hawo wangangithinta today, kufanele umtshele ukuthi hayi phela nawe kubalekile angithi siyathandana, kubalekile nawe ungazise mangabe ufuna ngikuthinta, yabo. Hayi ukuthi njalo kuzohlezi kuyimina kufanele ngikuthinte mangabe ngingakuthintanga nje sekuyinkinga. Nawe phela ngithi sibambisene kulento, umchazele ukuthi hayi sibambisene kulento, nawe uma uthanda ngikuthinte kufanele ungazise, yabo. Futhi kuyangijabulisa lokho, yabo, kuyangijabulisa kakhulu ukuzwa wena ufuna ngikuthinte mina, yabo. Kanjalo noma kuthiwa nazibandakanya
ngokucansi nomuntu wakho, hayi ukuthi njalo kohlezi kuwena mangabe ungayivukuzanga nje ayakwenziwa lutho. Cha, naye mezizwa ngapha ngeke uhlezi nawe uzizwe usemdladleni, kwesinye isikhathi uyakhathala ukuthi usebenza kanzima. Mezizwe semdladleni yena kufanele ayisuse, yabo, kuyabanjiswana. Njengakho ukufonelana, niyafonelana nobabili, ade abothi wena njalo uhlezi ufona, uma ungafonanga hayi ku-WhatsApp wena njalo WhatsApp-ayo, uma uthule kuthulakela sekukhona ungahambi kahle lapha. So ngiyathemba uyangizwa-ke mfethu, funda ukumrelaxela. Ividiyo uma ufuna ukulivula ungaliqini njalo, awukuthi urelaxele nje, ulibuke nje, uyithulele khona naye ezoba comfortable uma ngabe nawe ebona ukuthi hayi awuzile ngalento kuphela, awuzile ukuzotapa bese uyabaleka, yabo. Ngoba ngelinye ilanga uyomuzwa nesethi hayi ayisengi-ready mhlawumbe, yabo, uqinisa ungena. Kodwa nje niwafunana ama-videos madoda, indlala wayayi, kodwa wena owaziyo ukuthi ulifunani. Kodwa cha, indlala angiphasise indlala, yabona. Uyifake nje endlaleni ngamabomu ubhekile, cha, mina ngiyimina ngingakushayela once ngathola ukuthi uyividoda khala amaphepha, yabona. Ngoba nami nginezidingo zami ekufanele sifezeke, engathi mangathiwa ayifezeki inkinga enkulu leyo, yabo. So ngiyathemba uyangizwa-ke mfethu, and uphendulekile kule nto obuyibuza, and uzokwenza accordingly. Nakhona ungamforce mfethu, ungamforce, ungangeni ngenkani, njengoba ngisho ukuthi abaningi mabekuchazela indlela abenza ngayo, mawuzuyibhekisisa base bedlongile ingane abantu, nomuntu usuke eshayela enkani ngenxa yani. Uma utrick umuntu mfethu ungasuka enhlizweni noma ngayena osuke ekuvulela, that is a rape, yabo. So kufanele uzame ukuyihlehlela izinto ezikanjalo ezingakufaka enkingeni. Ngenxa yenkomo nje, cha, angiyiphasisileyo. So ngiyathemba uyangizwa-ke, and uzokwenza accordingly. So mangabe unesifiso sokubhala Mqeqeshi Wezinsizwa, ungambhalela ku-email ethi mqeqeshiwezinsizwa@gmail.com. Uma nje ufisa ukuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho, ukhumbuleke futhi ukuthi Mqeqeshi Wezinsizwa ikhaya lenjabulo, shomvu.